manzozo Thokozela beshisayo noma isimo simanzozo Usimamaza lo bheke nomaskandi cha wemcineka wenhlalsuthi cha ake ze phansi kwesihlahla ake nihlele imeeting ngoba ninamandla ezoba phakathi kwabaculi nabahleli bemicimbi kexoxwe kugonyulukwe wonke umuntu akhiphe isibibithwane kube imeeting evulelekile yabaculi ingaba seGoli ingaba seThekwini wonke umuntu akhiphe okungaphakathi kuyena wonke umuntu aphenduleke embuzweni asuke naye impilo iqhubeke ngoba lento yokubhinqana ko Facebook yogcina ifike ezandleni niyothi nihlele umcimbi ngelinye ilanga nje banihlele imicimbi nje abaculi beqhumisana ngevolovolo belimazana ake nikuhlele lokho ke nicabange kahle nani nikhiphe lokho nikukhiphayo efubeni zenu nichaze mhlawumbe ukuthi hayi thina abafowethu akekho umuntu mhlawumbe osuke enivimbela siqashe umuntu otrendayo siqashe umuntu one-hit siqashe umuntu onjani njani njani ngendlela nina enisuke nenza ngayo khona umuntu nomuntu ezolapheka vele ngeke baqashe bonke abaculi baningi ngiyacela abafowethu angazi ke ngoba nizwani ninodwa ke manje ninoke nihlula ukusolve inkinga zenu ninodwa nabanumzana ngoba nikanwa zonke insuku kodwa nihlula ukuyisolvela inkinga zenu nakwanina nibhinqana ko Facebook ake ihlale phansi bamba umthetho insizwa nje ke ziye meetingini ivuleleke imeeting angishonga ukuthi kulo meeting bese nithi ngenwa ngemali ngoba nithanda imali ake ihlale phansi nje bamba umthetho xoxe kubhungwe zikhumelana umlotha ezikhumelana umlotha exolisa oxolisayo wonke umuntu uyobuyela kubo elaphekile iqhubeke impilo ngoba umuntu nomuntu uyicabangela into yakhe uyayibuza ayiphendule ithi igcina isinjalo kanti ayinjalo yabona nje ubobo lento ayikhiphile baningi abayishoyo ukuthi abanye abaculi bayikhulumele etshwaleni la abadla khona imbamba abadla imbamba bayikhulumele emakhoneni kodwa bayasaba ukuyiveza uyivezile ubobo kuright kona ukuthi ugonyuluka kodwa manje ugonyuluka uwedwa kungekho umuntu ozokuchazela ukuthi cha kunjalo o akunjalo akeze emeetingini akeze phansi kwesihlahla ngoba behind umculi kunensizwa behind umculi kunomzulu amazulu athanda ukulwa asikupromote lokho kodwa niyakwazi nani asikuvimbeni into ingakenzeki ingakaveli imikhuhlane ingakaveli izinto ezimbi ngoba lempi yogcina ifike ezandleni lokubhinqwana bo Facebook hash madoda nina aniboni ingozi umbono kabhekeni loyo bafowethu ake nihlele imeeting kodwa mcineka ake nihleleni madoda